Nginibingelele-ke babukele emakhaya nibingelela phakathi kohlelo lethu umgwazelo babukele emakhaya nibingelela yona-ke ingwe edle ezinye iy'ngwenya. Babukeli-ke namhlanje-ke la sibhalelwe osisi la wathi ucela simsize simyele kumuntu ayethe uzomsiza amfake emsebenzini. Kodwa-ke babukeli naneniyazi anginawo amaningi angile ngamaningi. Ake sinike nenikhona. Babukeli before sinike nenikhona ngicela ungakhohlwa ukusubscribe siphinde isilike. Ngiyabingelela igama lami ngu-Ayandawo Kambatha. Ngibhalele kulolu hlelo ngoba bengicela ukuthi bangiphelezele sami sexis engangimcelile ukuthi ngicela angifake emsebenzini. Wangicela imali ukuthi ngifake imali upfront khona ezokwazi ukungifaka. Sengiyabathatha-ke manje siyakhona kusisi siyolanda okumele ngabe kuza ngakumina. Hayibo. Singangena sisi. Ukuthi ngiyamangala. Mangala uSmile. Yebo, ngiyamangala. Njani sisi? Ngiyaphila njani? Hayi sikhona. Manje Sisi. wafika nabantu. Themba ukuthi uyena usisi. Uzongimangaza kufanele abantu abagqoke bezimnyama. Phela abantu ngijwayele ukubabona ku-TV behlukumeza abantu. Hawu. Laba abagqoke ezimnyama nje, hayi ngiyabasaba ibhadi. Okay sisi singalibele sichithe isikhathi sivesane sihlalo endaweni. La sila ikhaya on behalf of usisi. Igama lami mina ngingwenya sihamba ngaphansi kwehlelo umgwazelo. Themba ukuthi usisi lo osifike naye uyamazi. Ngiyamazi kona kodwa kudala. Kodwa yamazi. Ngiyamazi kodwa kudala. Kudala. Ukhumbule njalo konke okukhulumayo. So hamba mayisikushaya sokukhumbuza bona. Okay, sisi. Bengisacela ukuthi before size siqhubeke nenkulumo yethu. Bengisacela ukuthi uqale uchaze ukuthi kahle kahle njengoba sila ikhaya nje sihamba mayelana nani. Yabo? Yeah. Cela nje ukhululeke ungasabi. Ungidlale nje isitori sakho sonke. Chaza ukuthi sisumaze lapho, umazi kanjani? Yabo nje. Unabi. Okay. Usisi ngiyamazi merchandise usisi. Bengisebenza nje naye. Ekusebenzeni kwami naye caca ukuthi emsebenzini nje ngiyaxosha ngiphelele umsebenzi. Usisi ngoba phela ngiyamazi ngikhulume naye ukuthi njengoba sengiphelele umsebenzi ngisacela yena angifake phela emsebenzini. Akhulume ngokuthi okay angimkhokhela imali engango-2.5 ukuze ezokwazi ukungifaka emsebenzini. Ngimtshela ukuthi amandla a-2.5 anginawo. Nginamandla okumnikeza u-1,800. Nakuwona lo 1,800 imali yami ye-UIF le. Imali yami yokugcina enginayo. Ngoba phela ngiyamthemba ngiyayithatha imali yami ngiyamnikeza. Ekutholeni ukuthi usisi cha akasangifake emsebenzini. Sethatha udadewabo ufaka yena emsebenzini mina sengisele kanjalo. Imali sinjoba uchaza nje sekunesikhathi esingakanani usisi wamnika imali sekunesikhathi esingakanani efaka usisi wakhe emsebenzini. Phelile 2 months ngilindile. Okay. Phelile 2 months. Lutho futhi ukuthi abuyele kumina-ke angitshela ukuthi uhamba kanjani. Uyithulele nje. Usisi wakhe umfakele nemsebenzini. Umfake nenyanga phela le imali yona edlule. Sisi. Yebo. Uyakuzwa lokho usisi akukhulumayo? Yebo ngiyakuzwa chaza. Kuyikona? Cha, akona. Okay. Ingakho ke sisi sithe asiqale ngestori sakhe mase sibuya siza ngesakho yena. Okay. Usisi nami ngiyamazi. Yeah. Sisebenze naye before esitolo esithize engeke ngisidalule igama. Okay. Sasebenza kwasho ukuthi uphelele umsebenzi. Ngokuqhubeka kwempilo nami ngaqhubekela ngaya phezulu. Okay. Uma ngihlangana naye angicele umsebenzi.
Okay, ngakhuluma khona okwemali but ngangekho serious ngakho I think ngangidlala. Wangifakela u1.8. Wamtshela yena ukuthi wena wawukhuluma wawudlala. Ngayibona phela imali singene mina efonini. Ngawuthatha u1.8 wakhe. Ngawubuyisela emuva ngawu-reverse. Usisi wami akafakwa ngoyimini emsebenzini. Fakwe iCV yakhe. Zange ngifake umuntu emsebenzini. iCV nama qualifications wakhe amthathe amfake emsebenzini. Sithi imali yakhe angiyidlanga. Ngiyaxawa nje ubusungifikela namakhamera. Ngesikhathi ungisendela imali waye khona amakhamera. Ayengekho phela amakhamera. Manje uthe masuza la usuzofuna imali yini eyenza ukuthi uzofike namakhamera. Imali sile phela ngisivela mangiza kuwena ngiyizela ngingedwa cha awunginaki. Oluphi usuku wafika ngalo ngafike ngakunaka. Uyazi nje ukuthi ngisanda kufika wena last week bengila ngize kuwena. Bengikephi mina last week? Ubukhona la endlini. Bengenzani? Ngikufice nje uhleli. Bengingahleli ngakutshela ngathi ngiyagoduka ngiye emakhaya ngizokubona mangibuye bekufanele mase ngibuyile ubuye wedwa hayi namakhamera ngeke phela ngizoqedela umsebenzi indlela owenza ngayo angithi wena mina mangiza kahle wena awunginaki ngiyakunaka uzoqedela umsebenzi umsebenzi wami uzophela uma ngathola abasemsebenzini bayayibona yonke lento le uzothiwa ngumuntu onjani sekebe kuwena ngoba phela vele emsebenzini vele uyasigwazisa Imake sesikanti ukugwazisa abantu into ongayenzi noma wena usukhulumela ukuthi usiyayidedela angikwenzi sasikhuluma nje njengabangani angikwenzi sethi lalela la cela qale usiqonde ukuthi kahle kahle thina kahle sibheke phi siyaphi ngenkulumo understand ngiyakuzwa bhuti so manje ungalibele usenze uPopayi la usisi ngawubuyisela imake okay sethi usisi wakufakela kanjani mali wayesenda kwi-account yami okay yazi kuhle ngoba yonke lento ikwi-bank statement angithi uthi wena umusho uthi wayifaka bhuti ngayivesa mina ngayibuyisela kuyena sicela ke usiphe iproof ngingayisolanga yokuthi wayi-reverse yabo ifone ngiyiphathayo yintsha nansi yintsha bengilahlekelwe ifoni pho yini siso wayinkinga la kumina ngenzela ukuthi ubone nawe efonini yami ukuthi zonke izinto kanjani ifoni emnyama ilokhu njana nje awe ma Nkosi yami uzafaka enkingeni imake yintsha ifoni yebo siyayibona cethatha ifoni yakho lalela sisi into esilwa nayo la angithi wena uthi wamnika usisi ilokhu njani imali yakhe bhuti ngayibuyisela ilula ke lento esikhuluma la sisi angithi uthi yena wakubuyisela imali okay mina sisi ngicela ukuthi sibuke istatement sakho angithi timing ngena fanele i-report ukuthi okay iphinde futhi report ukuthi hayi nangu siyayikhipha iphindele emuva kunjalo angithi yebo bhuti njalo okay ke sicela usikhombise ke lokho angithi njengoba uthi uphatha ifoni entsha ngiphatha ifoni entsha sisi wami i-app even if ungaphatha ifoni endala ungaphatha ifoni entsha ngakayenzi i-app lana bhuti ifoni isayini okay yazini sisi imake lesi story oshoyo athina sinankinga naso and sisi ilokhu njana ifoni yakhe khona ngiphathanga ifoni okay lalela ke sisi asenzeni kanje ngoba vele sonke yabo nje njengoba usibona sikanje singahlala la usuku lonke asinankinga wazangilandela kodwa amakhamera mfethu uyazi ukuthi uzomosha umsebenzi wami mangizwe phela azizwalanda amakhamera asinikaneni ithuba lokukhuluma angabe ngazi ukuthi amahlokohloko lawo wonke umuntu yabo lalela ke sisi sangimoshela impilo sisi impilo le othusisa umoshele yona wena the time umtshela ngemali yokugwaza kwakumele nako lokucabange you understand okay ngithi mina ke thina sinankinga sisi yabo nje njengoba sihamba ngesikorokoro lesi esila ngabantu besicela ke ukuthi ke angazi noma ungashintsha noma ugqoke sambeni sebhenki
ufike ukhiphe istatement sikuprove lokho ukuthi usisi ngampela njengoba uthi wena imali wayibuyisela back kusisi kuzoprova lokho istatement. Ake ngibuze ke bhuti wami, umsebenzi uyathengwa yini? Njoba yenginika imali wayethi angiyenzeli, uyathengwa yini umsebenzi? Wena njengoba uthi imali akayikhiphe, wena wawuthini kuyena? Mina ngakhuluma naye njengomngane. Hayi ukuthi ngangithi akangigwazele emsebenzini ukuthi ngimfake emsebenzini. Nayo imali wayikunika njengomngane. Ngayibuyisela emuva. Njengomngane. Ngayibuyisela emuva imali yakhe ngoba ngangayidingi. Njengomngane. Umngane besebenza naye before. Alright. Nathi ke sesicela ukuba abangani ke nawe. Ngiyanazi niyahlukumezana ngaleko ukuthi siyahlukumezana. Sis, asenzeni sonke ke njengakithi asithi nje sisabangani sonke. Sicela ukuthi ke sambeni siye ebanki noma yiphi indawo eseduze. Manje yonke le ndawo ngizothi ngihamba ngizobe ngihamba nani amakhamera nambe ningikhanyisa wonke umuntu engibuka. Okay, yazi sasenze njalo. Sicela ukuthi ke uzohamba nanangobhuti. Mina ngifuna ukugadwa nje. Kanjani? Ngizohamba ngiyokwenza ibank statement lengifulayo ngibuye nginikeze. Wenze lento ojayele ukuyenza. Ngenze. Story leso sithola sona. Angibaleki. Wena ufike kade ngiphekhe ikhwama zami. Ngihamba ngiye emakhaya. Ngakutshela ngathi ngicela ubuye sengibuyile. Uthema ubuya wangifica mina ngisengiya emsebenzini. Manje wena usungilandela amakhamera engabe lento silingise soba u2 ngendlela ayenzeke phakathi kwethu soba u2. Bekumele uyilungise the time usisefika yedwa wena. Usuke yabo akanayo timing yokuza kumina. Uma umerchandise usuku busy. Into yokuqala leyo. Umerchandise ungena kusena phuma ebusuku. Okay. Nawe uyasebenzile manje. Manje mawuzongifikela mhlawumbe yena ufika ngo11 ngo12 ngiyangena. Manje ngenze njani mina? Ngihlale ngayi emsebenzini ngiphelele umsebenzi njengayi. Okay sisi, angithi yazi la mina ngiyibona inkinga. Angithi uthi wena imali ayibuyisana. Ngayibuyisela vele imali yakhe. Okay, asenzeni into elula ke sisi. Okay. Njengoba sicela ukuthi sihambeni nawe manje. Ngicela nodwa nivala amakhamereni. No, inkinga. Angifuni ukuvela kula makhamereni inkinga yami. Ila makhamera. Ngiyacela futhi ngicela uvale bandla ikhamera. Imake sisi. Ikhamera le. Sifuna ukuthi nanoma kwenzeka sisi ngicela ungilalele. Sifuna nanoma kwenzeka into ewrong. Lalela noma kwenzeka into wena ongekho happy ngayo. Ube nelungelo lokuthi uthathe ivideo yona. Njengamanje mina, njengamanje. Angikho comfortable, angikho happy. Uzongiqedela nje umsebenzi wami. Iyona into engiyibukayo la ukuthi ufuna ukumosha igama lami, aqede umsebenzi wami. Okay, sisi yazi ngaba kwenze konke lokho. Mangase wena wenza into elula uthi hayi bobhuti njengoba usisesha. Cha, asambeni. Okay, mina ngiyavuma ke soyenza ibank statement. So kwenza soba u2. Ningasekho nina ngoba into naye. Cha, yabona lento ishoyo istory. Yamuzwa uthini? Yamuzwa. Manje ke senze njani thina? Yabona ke nje busungitshela ukuthi siyowenza ibank statement. Sizohamba soba u2. Ngeke phela uzuhambe nami. Ngeke uzuhambe nami, ngeke uzongilinge nje ungenza imali ngayisele. Hlola ke leyo usungitshela yona ukuthi engazothi wena manje engazothi mali yami phela le. Yini ungafuni ukuhamba nathi? Nalingekho. Bakhona nje manje ngithi ngihamba nawe. Sesikhona manje. Usisi uthumele thini ukuthi singena ngapi nina ngoba imali wayo. Bayangena. Imali yami ngiyayifuna. Usungithethe imali yakho ngiyayifuna. Ngeke phela uzongiqopholoze ngemali engaka. Yabo lento yenza lento ukuthi ibe yinde. Obuhlulekile ukungifaka emsebenzini. Wena enza into ibelula ngithi uyazazi ukuthi imali usisi wambuyisela. Ngayibuyisela imali yakhe. Okay. Asambeni phela siyobheka ukuthi ngempela imali neproof yokuthi nayi imali yabo nje liliphela. Nayi imali angithi nyabo bobhuti ngiyarivesa iyangena la ngithi nyabo iyarivesa la. Ibank statement. Ngizohamba naye njengoba ufuna. Hayi sisi. Akasafuni ukuthi uhambe naye. And nathi ngeke siyakwazi. Ngeke phela ngilandela abantu angithi mina mangiza kwena ngiyimini. Awungithathi serious wesisi. Sengifika nabantu. Okay, yazini. Masihamba sonke. Yazini.
njengoba manje siyabona engazothi ongazothi ubukuthi siyadlala thina sokuqukula manje sikufaka emotweni ngeke phela ningiqukule kwami lokho nje ngeke asizile ngempela angithi manje usenzile cha phela usenzile ngeke phela wenzani Nithi mina ngizohamba naye bank statement usaqhubeka uselalela ndoda siyamthatha lo hayibo imali ngeke kuzoqukule kwami sisi ngeke sisi yebo ngiyasabela imali siyayidinga kukabili ke manje okay but yes lalela is either siyaqhubula noma uyahambela sambeni siyoprove mama angithi sasade senze soba uthi indaba yemali akusho lutho ngicela ukuthi sikhulume soba angithi sisona ungazuyitshela usile yazi asenze njalo asemshiyeni la asambeni semsebenzini wakhe ngicela ngangiqedele lalela angithi itshela usile lalela imali angithi wena uzwambuyisela usisi ngambuyisela ehene asambeni semsebenzini wakho sofike siyichaza indaba ukuthi wenzani sisi and nayi ivideo iyona ezoba iyona kanye ke le video ezongiqedela umsebenzi engikhuluma ngayo ukuthi sekufanele ngibe umahlalela njengawe ke manje makumele ube umahlalela sohlala sonke mntakwethu sohlala ngeke uthathe imali yomuntu wena uqhubeke kodwa yena umuntu othatha imali yakhe akasebenzi kanti imali awuyithathela ngayibuyisela imali yakhe uyibuyisaphi ngoba kumina ayikaze phela i-report kumina ukuthi khona imali engenayo lo sisi sijwayela kabi ngeke lalela sisi lalela la asambe angindawo kwami asidandaba uthina sami nawe sisi asambe emsebenzini wakhe anikwazi phela awukwazi ukuyisebenzisa asifaka uzongiqedela umsebenzi ngizokhuluma ukuthi kwenzakalani okay ke imali yakhe ngiyisebenzisile ke ngicela ungilinde kuphela inyanga ngizokukhokha usuyazi manje nizongiqedela umsebenzi sithi yini kodwa usijwayele kabi nizongiqedela yini umsebenzi kodwa usijwayele kabi yini usijwayele kabi nizongiqedela umsebenzi ngicela ungayi emsebenzini Lalela. imali yakho yangifica ngixakekile ngobani ngidinga manje yazi senze njalo akwenziwe into eyodwa sicela ubuyele la uhleli khona sisi ubuyele la uhleli khona wena sisona lalela la sisi ngicela ungene ekhanda lakho kodwa ngeke ngasho ngathi ngizongihlukumeza sisi yabona izinto ezenzakalayo sigcine zenzeka ngesandla sensimbi ingoba usuke ekuqaleni uqala uyijebutha usile you understand kanti kube wenza izinto ngendlela eqondile uvesane nje uchaza istory kahle yonke into izoba right mase ke kuba ukuthi siphuma nesolution ukuthi siyanjani phambili sisi ngicela ukuthi uchaze ukuthi ke njengoba echaza nje okay awuchaza istory sakho siza uthini imali yakhe ngizoyikhipha uyayazi imali usuyayazi manje imali yakhe ngiyayazi imali yakhe wangifakela wayi-reverse angithi uthe ureverse phela nami bekuyindlela yokuyivikela ngoba ngizophelela umsebenzi uma nifika namakhamera kanje ngiqhamuka seningiveza kuma-TV ngizobonakala kuma-TV ngibonakale njengomuntu uyabona yikho bekade ngenza ngalolu hlobo ebengenza ngalo sisi yazi if ubufuna ukubalekela amakhamera uzofike nje usicele kahle eceleni ufike ucele usisi umcele kahle eceleni ukhulume naye eceleni ndlelani ngoba ngiqhamuke sengithi futhi udubangini yabona ukuthi userious ubuzothi sisi cela sikhulume sokwabili okay bengeke nginganiniki lelo thuba okay isinqumo sami sithi ngizomnikeza u1.8 wakho wanginikeza wona efonini yami owangena ngilinde kuphela inyanga cela ungabuyi namakhamera futhi ukuthi uzothatha imali yakho ngeke phela ngabuyi nafanele babone ukuthi imali usumnikeze njengokamereni ngeke phela ngiyithola emakhamereni ngibe ngayinikeza wena angeke kuze kwenzeke lokho wabona nje lokho kusakungijoyela kabi ukuthi ngathi mina ngikunika imali yami mina mase ungitshela ukuthi ngingezi namakhamera la ukuthi ngeke ngize ngiyithole ngeke uzungene la ngeke ungene ngeke ungene imali yona uzoyiletha
Ngizoyiletha uzoyithatha emakhamereni-ke lawo ofike. Awekho amakhamera ngizoyithatha kona wena imali izolethwa uwena. Yabona njengoba ngikunikile. Siyokhokhela lamakhamera ofike. Ukuphela kwakho komsebenzi phela ayikho into edlula lokho. Ngoba phela yabona ukuthi mina uyile. Siyasuka manje. Siyahamba semsebenzini wakho. Uyona into emile wrong bakho njengoba Bona ulungile nje wena. Noma ngakubona uwrong bami kodwa angisaboni ngesizathu sakhe sokuthi uvele wasuka wavuduleka namakhamera ngale kokuthi. Ngeke ngeze namakhamera wena manje ngiza kuwena wena ungunaki. Angeke ngeze namakhamera. Bengizoba prepare. Abesifana sengaphezu kwamandla. Ungcono ulethe amakhamera akho khona uzokubona ukuthi uyihlobona. Yazini njengoba ngichazile ukuthi siyazama ukukhulumisana nawe kahle. Kodwa wena indlela owenza ngayo ayinamisi. Futhi ingakho egcineni kuzogcina senza ngesandla sensimbi and futhi ngeke uthathe. vele benzele wona uzongizwa. Lithe lami ngizomnikeza imali yakhe. Kodwa amakhamera akwazi. Uma ethi yena uzobuya namakhamera, ayisuyethela emakhamereni ntombi. Okay, lalela-ke sisi. Uyabona-ke manje. Ngoba manje ngiyakubona uzela ngalokho uyitshela ukuthi uyazi. Lokade ukwenza eqaleni. Ngicela ukuthi senze kanje. Usisi yonke into esizoyenza la endlini kuzophuma kusisi decision yakhe ukuthi ufuna senzeni. Ngoba manje wena utshethisile. Lalela sisi. Wena uyisho ukuthi usisi njengoba esekucelile nje ukuthi uthe imali yakho uzomnika nini? Mase ngikholile. Mina emsebenzini hola nge-31 kolokuqhu. Lalela la sisi. Musu kusenza upopayi. 31 engihola ngayo. Zonke inyanga zino 31. 31 engihola ngayo. Ngeke phela uzuhole nge-31 intombi. Imali zonke inyanga usuku lakho lokuhola. Ungazi benisebenza nawe lapha phela lapha ya. Mina besifogwele besisebenza kusona. Mina bengikwazi ukuthi wena njalo nge-25 uyahola. Manje u-31 manje la angeke phela usukenze njalo ungangenzi njalo ntombazane. Ungangili mina. Ungangili imali ngiyayifuna. Otherwise ngiyahamba mina ngiye emsebenzini wakho. Hayi sesikhule ungasazi idingo sokuthi uze nje uye emsebenzini wakho asikho. Sisi sicela-ke ukuthi-ke ngoba manje siyabona ukuthi wena engazuthi uyitshela ukuthi usile. Sicela ukuthi kube khona esikuthathayo la endlini. Akho nto-ke ezophuma la iy'ngane zami. Hayi sithatha yena. Mina ningithatha. Akho nto mina ezophuma. Ngeke wena udinga ukuthi ngcono sithathe wena-ke sihambe nawe. Uyokhipha imali yami ngiyayifuna imali yami. Ngiyayifuna imali yami. Ngeke phela ngize ngihlele kangaka. Nifika ngihlasela ningibuse ebhedeni ngisele ukungihlasela. Sisi yaza senze njani? Imali ngiyayifuna. Yaza senze njani? Ngeke phela wenza njani? Sisi angikuthele imali ku 1.8. 1.8. Okay. Sisi inkinga yakho usuke wayithetha usile. Yabo? Manje sesizokubhanishela ukuthi uyitshela ukuthi usile. Ukuze imali kasisi lalela la sisi. Futhi ngifuna ukuthi lento esizoyenza la endlini yakhe abe lento ezomshiya enesilonda. Into esizoyenza la sisi. Siyabona sofa fresh yabo. Awu bengafanele ngabe imake sisi. Angazi uthatha osofa bani. Ashuthi yona le mali uthenge ngayo Sisi. Ungagijimisa uzothatha 1.8 bubuzabukani. Sabuka isifundo. Oh senzela ukuzongijaja la endlini. Cha, ngeke. Senzela ukuzongijaja. Imali ithathayo yabantu. Imali yabantu kanti. Yakhe yedwa uyena owayengifakela imali. Sisi wena yakwazi. ngeke phela wena wokuphela angifakele ukufonela imali. Tshela ngathi nginamandla a-1.8. Ngakufonela uzothini manje? Ngakufonela. Sisi sicela ukuthi ayikabi. Shuthi manithatha usofa kwami nithatha nami. Wena phela kulula masithatha wena nje uyokhipha imali. Hayibo. Thatha nale phone. Hayi ifoni yami. Uzene. Hayi isondulele. Manje phosenzeni. Ifona ngeke uyithola. Hayibo, ifoni yami yemali yami. Ngizofonelwa. Yona le mali enifunayo ifoni yami. Ima. Ngimile ifoni yami. Imake.
sicela usilinde. Ngeke yona ngeke uzoyithola. Ngingazizeni ngefuhleleyo. Ngifuna ifoni yami, angifuni Lalela, lutho, ngifuna ifoni yami. Masisi, asidli cela hlale phansi. Lethi ifoni yami iqala. Sizolungisa bhekela phansi. Ayisekho into ezolunga. Akuze ifoni yami iqala kimi. Ifona ngeke Masisi, hlala phansi phela. Ifoni yami. Uyazi ukuthi uzokwenza ukuthi sithathe ngizoyidayisa ngisho. 1.8. Ngoba manje uyasiphaphela. Sokwenza ukuthi sithathe ngisho so. Ngicela ifoni yami. Ngicela ifoni yami. Kanjani? Imali kasisi, mnika imali yakhe. Anginayo imali yakhe, uzoyithola uma kuphela inyanga. Into engiyifunayo ifoni. Hayi imali sisi. Okay, isimple lento. Nika imali yakhe akunika ifoni yakhe. Ngithathe phi imali? Ngithathe phi imali uyangazi? Hayi. Hayi. Ula nathi phela manje. Ngifuna ifoni yami. Ula nathi phela manje. Ngifuna ifoni yami. Ula nathi phela manje. Angilwi, ngifuna ifoni yami. Shuthi nina bengingenela ukuzolwa ke. Bengingenela ukuzolwa. Yazi nsisi, sisongasijwayeli kabi. Bengingenela ukuzolwa la eminyango nini. Mina ngifuna ifoni ngale. Hawu ungasithathi kanjalo. Ungasithathi kanjalo. Futhi angilwi mina. Akho phone. Yabona manje usungikhomba ngomuntu. Angilwi. Okay. Into engifuna. Wenzani njengoba uza la kuthini? Ngifuna ifoni yami. Hlala phansi. Yini ungahlali phansi? Hlala phansi. Hlala phansi. Ngizoyithola yini ifoni uma ngihleli phansi ngoba njengoba ume ngeenyawo kumele ukuthi uyaphuma lapha. Ngeke hlala phansi. Lalela la. Lalela ifoni le. Mayibo. Sisi. Ifoni yami. Hawu. Ifoni yami. Sisi inkinga yakho. Inkinga yami isefonini. Imali. Maningi ama-document amakuleya foni leyana. Uma uthatha leya foni umisa impilo yami. Yazi bese Kwayilo sofa ukwazi ukuthatha ingane izohlala phi ibuka isifumbu sazo leso sishilo phela ungene wabona isifumbu la. imake wemfethu. Lalela ke into esiyenza la. Asisambe nosofa wodwa ukuze usisa azoqoqoqa. Ngifuna ifoni yami. Ngeke hlelelani pho kusofa. Angikwazi phela ukuthatha yonke ifurniture yakwami. Go 1800. Nomeza senze njani? Asithatha umbhede la. Hayibo. Wesisi, kanti wena asasithatha umbhede. Ifoni yami. Kanjani? Ifoni yami. Wena chuza ugodo. Angichuzi, ngifuna ifoni yami. Wemfethu imali. Ibambe lo sisi. Bambeni. Ngeke. Ba. Asambe sisi. Asambe. Hambeni. Asambe mfethu. Lalela sisi. Ifoni yami. Mfethu. Ifoni yami. Woza baba. Asiphuma. Khipha umnyango. Khipha vala. Aya, ngiyeva. Jwayela baba. Ngeke uzoyithola. Uyaphi? Muzobulala iwindi lakhe miyeke. Uyaphi? Miyeke. Ngeke uzoyithola. Sambe. Ngeke uzoyithola. Asambe miyeke, yeke iwindi. Wenzani lo asambeni? Ngeke uzoyithole. Ngiyabingelela futhi. Sambile-ke saya kusisi sathola ifoni okuyiyona engizoyibamba. Eyobe ikhokha imali yami le usisi abekade eyithathile. Ngiyabonga.